Good afternoon. Yes, sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila nibingelele umfoka Mkhonza. Asibonge kakhulu maniphila bafowethu, asibonge kakhulu maniphila. Njengoba nazi ngeindoda ehlezi igijima. Hlezi ngiqhamuka sengigijima la. Hlezi ngigijima. Ngiyabonga bafowethu ngokuthi nibe la. Ni subscribe ku YouTube ngiyanibonga. Nokuthi ni pressile ufollow la ku TikTok ngiyanibonga. Uma ungenze kanjalo please do so. Sikhulisa channel. Thank you so much. Bafowethu ngicabanga ukuthi kuningi okwenzekile la namhlanje eSouth Africa. Kuningi okwenzekile. Bengingafisa ukukhuluma ngako konke kodwa isikhathi yona into umuntu angenayo, so ngizofocusa nje entweni eyodwa okwenzeke ku ad hoc committee eParliament. That will be my main focus kule video namhlanje. Mhlawumbe nje ngathi nje kancane congratulations kwi MK Party ngokuthi wine iward 17 lapha eMandeni. Ngithi big up lapho abantu baseMandeni, siyabonga kakhulu ngendlela enenze ngayo. Bese mhlawumbe ngiphinde ngidlulisa kulabo mhlawumbe okungenzeka bezwanga ukuthi it's official ukuthi debate noma emotion of no confidence debate ngayo izokwenzeka nge-15 December lapha esishayamithetho sase KZN debate ngokuthi kuthiwani ngo premier uThamsanqa Ntuli aqhubeke e-premier se KZN noma cha. So kuzobe kunaleyo ke motion of no confidence. Siyazi ukuthi mangabe leyo motion of no confidence iwinwa iMK ukuthi kuthiwe no bayivotele iMK kule motion eyifakile. Lokho kuyosho ukuthi uyehle esikhundleni ubaba uThami Ntuli, kanjalo buyaphela nobuholi obukhona njengamanje KZN. So yilokho okuzokwenzeka kunge-15 December ke konke lokho. Bengidlula nje ke lapho ngila kahle ad hoc committee. It's very interesting izinto ezenzeka ku ad hoc committee. Kodwa nje ziningi bafowethu ngeke ngize ngiyikhulume zonke. Ngifuna ukuba specific njengayizolo. Asikayiqedi indaba ka former minister ubaba uBhekicele. Iyona namhlanje ngifuna ukufocusa kuyo kakhulu. But before ngifika lapho ngithi ake ngithathe leli thuba ngincome nje ama ad hoc committee members indlela ababuza ngayo imibuzo nabatesta ngayo lama allegations akhona ngoKhethi Matlala nabanye. Hayi siphethe inkonzi malanga lapha yana. Yabona nje namhlanje ongihlaba umxhwele kunabo bonke namhlanje. Yilo DA abathi ubani uBreitenbach lo mama lo. Hayi indlela angene ngayo ngembuzo uKhethi Matlala it was very interesting. Uze wamtshela straight ekugcineni ukuthi we crook wena. Kuyo yonke into yenzile noma ungavumi ukuthi ucorrupt. Kodwa lokhu nalokhu okwenzile kubonisa ukuthi ucorrupt. So ungahamba uyozibhekela lapha yana uzizwele. Kodwa ake singeneke kule kaNdosi. Yona ngiyenzela le video le ka baba uBhekicele. Yabafethu niyakhumbula ukuthi uPresident Zuma president wase South Africa wake wenza isimemezelo esikhulu sokuthi ubaba uNdosi uBhekicele usemsusile esikhundleni sakhe. Angisakhumbuli ngaleso sikhathi noma waye National Commissioner of Police noma waye Minister, but mangaphosisi ngizothi waye Commissioner, National Commissioner of Police. Angazi ngizongikhumbuza la kuma comments. Ngizobheka la ningikhumbuze ukuthi ngesikhathi ubaba uMsholozi ekhipha ubaba uBhekicele esikhundleni sakhe waye kusiphi isikhundla uNdosi. Kodwa nake ngifuna nikunothe ukuthi ngenkathi uMsholozi ekhipha ubaba uBhekicele kwaba khona abangayizwisisi indaba kaMsholozi ngobaba uBhekicele. Baba khona abangayizwisisi. Even yena ubaba uBhekicele ubonisile
since then ukuthi akekho happy ngobaba uZuma and ukhumbule uBhekicele has been one of those people ababe ku campaign enzima kabi against uPresident Zuma nendaba yamaGupta. Ukhumbule ukuthi uze nje ubaba uCyril Ramaphosa uthatha ukuba ipresident yeCountry, ubaba uBhekicele was instrumental kwi campaign against umsholozi namaGupta, as if he was a clean person, as if he was not doing dodgy things in the country. Undos. So kuningi bafethu ngabala kushona langa, kodwa niyakukhumbula lokho ukuthi umsholozi wakwamkhipha and wayemkhipheleni uma sikhumbula kahle. Ezinye zezizathu mangikhumbula kahle amkhiphela zona ngazi kwaye kwaba ne deal ethile ayesolwa ngayo uNdosi yokuthi kwaba ne corruption ngendaba ye accommodation of some sort somewhere. Azi noma khona eMpumalanga noma ku, but okungenzeka nako lokho kwaba nomthelela. But ezinye asizazi esikuzwile kuyo uNdosi ngesikhathi evele ku ad hoc committee wathi nje umsholozi ngesikhathi ene meeting nomsholozi wathi uhambe kahle mfana kithi engamtsheli kodwa ukuthi usiyamxosha. Uthi naye wezwa sezwa nje ngabe indaba ukuthi umzweleni umsholozi ukuthi usekukhiphile kulesikhundlo kuso. So yabona ke manje mawuloku ulalela uKate Matlala indlela akhuluma ngayo ngoNdosi. Hey, I'm starting to believe uKate mina bafethu, angazi wena ukuthi uyibuka kanjani indlela uKate akhuluma ngayo ngoNdosi. And uyambona ukuthi this guy has more to say as ayoqeda i-testimony yakhe. Usenokuningi azokusho ngoNdosi akaqedi mina ngendlela engimuzwa ngayo. Namhlanje ugeqe amagula ngoNdosi uKate Matlala. Mhlawumbe umzwile. Kule bengikhathazeke ngayo izolo kwivideo yami ukuthi ngabe yini azoyisebenzisa uKate Matlala ukuprova ukuthi uNdosi ngempela wanikwa le mali akhuluma ngayo uKate ku 500,000. Namhlanje kukhona into engathi yabambeka eshiwo uKate. Uthi uKate Matlala kunobufakazi kuma bank statement mangabe kuzoyiwa ku FNB account ye business iMedicare 24 yakhe le ye business account kuzofike kuvele lapha yana ukuthi withdraw imali engango 300,000 shotse kuyobukwa ama date ukuthi withdraw nini leyo mali leyo kuzayoyinika uNdosi. So ngicabanga ukuthi ibona bufakazi arelaya kubo kakhulu njengamanje uKate Matlala ku statement ukuthi withdraw leyo mali eyoyinika uNdosi ene uthi withdraw ebank eliseMenlyn lapha ahlala khona emall lapha yana imall yaseMenlyn cishe une penthouse lapha yana uKate Matlala. Mawuphuma nje ebank akudingi nokuthi uphumele ngaphandle kwemall, khona la emall nje ungena elifteni khophuka sose penthouse la ahlala khona ubani na uKate Matlala. Nalapho babe khona noNdosi. Shothi uNdosi wayebhukhe lapho. Empeleni engabhukhanga futhi wayethole i-free accommodation kuKate Matlala. Uyayezwa leyo nto. Ene kuvela izinto eziningi ngoba makukhumbula kahle uNdosi mangikhumbula kahle ku ad hoc committee yena wayethe laphiyana as a pensioner wayengeke enqabe ukuthi anikwe indawo yokuhlala uma ngabe offerisha. Kodwa manje kuyavela ngoKate Matlala ukuthi it wasn't just ukuthi abe lapha kwakunama deals ababekhuluma ngawo njengoba nje esekuveza ukuthi kunemali ayihamba ikhiphe ebank, kodwa noma kayanga yena ngqo ukuthi ayikhipha yakhishwa udadewabo Kate Matlala okwakuyena director yale company le Med24 ngaleso sikhathi. Ubani Claudette, yes, wahamba wayokhipha le mali wayifaka eWooliesburg. Yebo iWooliesburg le uzuyasho ukuthi is his favorite iWooliesburg, iyona money back ayisebenzisayo uma ngabe withdraw imali enkulu ukuthi asebenzise yona. Kuzokhumbuleka ukuthi nalapha ku footage
kaKatiso Mlefe ngesikhathi sibuka kuMadlanga Commission yabonakala iWillisburg lapha mangaphosisi kwakuyiyona impela leyana ngazi ngangilungisa kodwa mangirong ngesikhathi kuthiwa inika lela phoyisa uKatiso Mlefe lapha engathi same thing nangapha kumlefe so kodwa into engifuna ukuyisho ile ukuthi uNdosi kubonakala engazuthi impela hayi ziyamkaka einkinga manje bonakala engathi uNdosi i-evidence ayibeka noma i-testimony ayenza kwi-ad hoc committee ngayibizani kodwa leyo nto ine imbobo i-testimony yakhe la ungangena khona bathini ama loopholes noma yini la ungangena khona uthola ukuthi uNdosi kuningi aqamba ngako amanga kwi-commission he lied under oath njengoba uKhethi Matlala eshilo ngendlela manje engibuka ngayo ngoba kuningi akuvezile uKhethi okunye akuvezile nje namhlanje uthi uNdosi kahle wayefuna about R1 million kuKhethi Matlala and wayeloko emthinta nje uthi ngelinye ilanga nje bese Durban wafika hamba ngenye iJeep ered yilakhi lamnika khona u200,000 lapho and he drove off so uzwe yakuveza futhi nokuthi ebeqhubeka uNdosi lokho emfonela uKhethi efuna imali khona la enenkinga khona ngemoto yakhe uNdosi nomkakhe esinenkinga yemoto lana uzame phela uthi wayemlekelela nalapho khona futhi nengane yaNdosi ngazi noma ingane yomfinance engineering la khona uNdosi acela uKhethi ukuthi ucela uKhethi afake imali kwi-account yendodana kaNdosi ayifihlile ke kodwa mangizwe uNdosi engathi kunengane uNdosi ayifihlile engaziyo okuthi mhlambe asazi noma uKhethi abesaveza izinto ezingaziwa nje mhlambe umkaNdosi asazi kodwa uthi wayifaka imali ku-account yendodana kaNdosi engazi ukuthi angazi kwakufuna yenzeni leyo mali leyo noma ithenge indlu noma i-accommodate but nje izinto ezikanjalo I'm not sure kahle but uKhethi Matlala ugeqa amagula ngoNdosi bafowethu mina njengokwami am convinced njengamanje ukuthi uNdosi must return to the ad hoc committee or he must go to the Madlanga Commission kusekuningi okufuna aphendule ngako uNdosi engathi ugangile ngesikhathi evele commission before engathi uNdosi kuningi afuna akufuna asitshele kona kuningi uNdosi okumele asitshele kona uKhethi Matlala kusho futhi uthi uKhethi Matlala uthi akaqedi uzothi ezinye izinto uyikhumbula mayese alele embhedeni wakhe lapha kwisele yakhe njengoba evalelwe nje kuthi kodwa kwenzeka ukuthi nokuthi kodwa kwenzeka ukuthi nokuthi uyayikhumbula zonke izinto njengoba lapha ejele okuthi ezinye akazibhalanga kule statement esifungelwe esilapha phambi kwecommittee yebo bafowethu mina into nje engifuna ukuyisho ile ngiyakuzwa konke okukhulunywa kule committee ngoKhethi naboNdosi nani but saloku ngiyakuphinda lokho niyosho ukuthi ngasho ngelinye ilanga niyosho yabona umsholozi ubaba uPresident Jacob Zuma wayengadlala uma ethi wazi igebengu yena kulelizwe umsholozi wathi ngazi igebengu mina kulelizwe ngelinye ilanga ngiyokhuluma abanye benu bayokhala engathi kuya lapha impela kodwa nje kule kaNdosi ngicabanga ukuthi it's obvious ngoba uNdosi useke wakhishwa esikhundleni under i-administration kaMsholozi ngenxa yezinto ezifana nazo lezi mawulandelela kahle zabo corruption uNdosi bafowethu akabuya singaze sikhulume into esingakabi show ngayo ngoba njengamanje lezi zinto ezisho uKhethi Matlala khona abathi hayi ukhumbule phela isigebengu lesi okusho ukuthi banokuthi kungenzeka uqamba abanganguNdosi hamba uyolalelisisa ubuyele kule footage lama video ulalelisise kahle ukuthi uthini uKhethi Matlala it's convincing le yanto ayikhuluma lapha manje ngoNdosi it's convincing uNdosi wabona umbele ogwansile kuKhethi Matlala wancela
kodwa kwaze kwaba ukuthi uKhethi Mahlala uthi uyayikhatha off lento uze uthi uKhethi Mahlala ngagcina sengiwa ignore amanye ama calls kababa uBhekicele ngoba ngibona ukuthi lo muntu lona uma ngabe ngingamyeki uzobe ngiloke engincela imali one way kuyoze kuyovala. So lokho kusinika isensi ke manje ukuthi yindaba ngale lalanga kwakwenzakalani kodwa ngale lalanga noma ngisakhumbula kahle kodwa khona la uNdosi kuthiwa wafona 10 times efonela uKhethi Mahlala lawo ma calls lawo mangabe kubhekwa kutholakala ngazuthi azange ayibambi icall uKhethi Mahlala okusho ukuthi uKhethi Mahlala uqinisile mayithi wayese ignore ama calls kaNdosi ngoba engathi eNkuzimalanga uNdosi le beyifona ngeWhatsApp call futhi sakhumbula phela ukuthi ama WhatsApp messages ithi yathi ayiwathumele ithi angithumelele ngisho umkama ama WhatsApp message ngisho uthi angiwaphenduli futhi kodwa icall uyayenza ngeWhatsApp ngokusho kukaKhethi Mahlala Ndosi. So le video le ngiyenzele uNdosi namhlanje ngiyenze ngendaba kaNdosi ngizothi namhlanje entweni engiyikhuluma izolo ngathi mina yini ezokwenziwa uKhethi ukuprova lezi zinto ayishoyo ngoNdosi iyona worry yami kodwa namhlanje uKhethi ungiphendulile uma ethi akiwe eMenilin laphana eMenilin FNB kufike kubhekwe iaccount yeMedi 24 obekuyikhampani kaKhethi le yeyindaba zokuthi kwatshontshwa ngayo lapha eThembisa Hospital kubhekwa ama statement kuzovela mase kuqondaniswa ama date kuzovela ukuthi le mali le ngempela akhuluma ngayo ya withdraw le 300,000 ayinika uNdosi phinde bese kubukwa ama date ukuthi ngenkathi uNdosi ehlangene noKhethi eDurban eBeverly Hills Hotel ngalelo langa lelo ngoba phela uthi uKhethi wa driver wasuka eGoli nama bodyguard akhe awu14 yezwa kambe nezimoto ezimore than 3 ayihamba ngazo entourage convoy ibheke eThekwini wafika wahlangana noNdosi le eDurban ila afike wayiqedela khona le mali 200,000 amnika 200,000 kodwa uthi le 200,000 le amnika yona naye wayikhiphe kulo le bank eGoli in short uKhethi wasuka nayo le 200,000 eGoli wehla nayo waye eDurban uhlangana noNdosi nje eBeverly Hills Hotel eDurban le mali behamba ngayo endleleni edrive yale wafika wayifaka emotweni kaNdosi lapha neJeep ebovu ayihamba ngayo ngalelo langa nithini mina I'm convinced wena are you not convinced namanje ukuthi iyezwakala into kaKhethi Mahlala yebo iqiniso ukuthi le kuseyinto evidence ebekwa uKhethi Mahlala but isazotestwa yonke leyo nto ukuthi izotestwa kanjani angazi but one way of testing it ukuthi uNdosi aphinda abuyiselwe back ku-ad hoc committee ayobuzisiswa ukuthi ngesikhathi ula kuqala uzofakaza kungani wathi wangasho ukuthi yayizwa kungani ungakuvezanga lokhu nalo kufuna uNdosi ayophendula ene mina ngasho nje sengiphetha ngithi kuzo zonke lezi zinto mangabe uyanaka ngiyazi abaningi abafuni ngikhulume ngomsholozi but ngizobe ngilo ngisho nje ngithi mangabe uyanaka la kuningi umsholozi aloku avindicate kakuko ngabantu abafana noBaba uBhekicele abaziportray as innocent all along belwa nomsholozi bethu corrupt amagupta besho yonke lento baze badlulela even efamilini kaBaba uZuma bekhuluma ngomama uNkosazana Dlamini Zuma ukuthi ngeke azafaneleke ukuhola iANC umama uNkosazana Zuma ngoba uvela efamilini kaZuma kunaloko akufakwa abantu abafana noRamaphosa ienga uBaba uBhekicele anayo ngomsholozi since amkhipha kulesa sikhulu kuyavela naye namhlanje ngayinako ufakazi ubani ke ocorrupt
between yena nomsholozi ubani angazi ake nihlaziye. Yilo nje bengifuna ukusho ukuthi namhlanje ubheke icele mina unganelisile ngiphendulekile noma ngakusho okunye okuseza, kodwa njengamanje at this moment mina ngiconvinced ngetestimony kaKhethi Matlala ukuthi uNdosi was involved kwi-corruption. uNdosi was involved kwi-corruption. I'm convinced after today's testimony by Khethi Matlala. Angisadingi okuningi, ngiyibambile la ngazo nathi uyibuka kanjani testimony namhlanje, kodwa nje ninganelisekile kakhulu mina ngoba ngokuhamba kwesikhathi kusazobheka lawo ma statement lathi wakhipha khona imali ngobukwa ama date ithi aqondana yini nokuthi ile ngaleso sikhathi uNdosi ehleli kwi-penthouse yakhe eGoli, nokuthi ngesikhathi eseDurban eBeverly Hills lawo ma date wayithola ngaleso sikhathi ini vele imali. Ngiyabonga, asixoxe ngale ndaba mfoka Mkhonzalo, niphile bafethu. Thank you so much. Oh yeah.